Ngagcina ngibalalela kwakuyibo amaqhude mkhizi. Yeah. Kwagcina futhi sengihlala nabo phansi benginika kwenye indawo isikole. Yeah. Bathe masebezwa futhi uyabona ukugcwele lo. Yeah. Baphinde futhi batshela abantu ababesebenza nabo okungabaculi. Yeah. Bathi senizosebenza nalo Yeah. after mina. Yeah. So ke nje lokho nami kwangijabulisa kakhulu kube khona abaculi abanjalo abezwayo ngomuntu owenza lento ebatshela ukuthi bazosebenza nami. Yeah. So ngakuthanda kakhulu nami lokho ke. So yilokho ke nje kakhulu ukuthi ngathola omaqhude bangiphi isinkwa. Yeah. Ngiyababonga kakhulu nomndeni wakhona kaMakhize ngikuthanda kakhulu. Yeah. Mbukeni lapho singasikhala sikumele sikwamukele njengamanje futhi saqhubeka khona la ePlayhouse ke njengamanje sime eduze kwa 60% ke umfokazuma ke ngizoqhamuka le msinga bafethu ke edlala kakhulu ke ubasket ke etrenda kakhulu ke kule nsuku abayithanda kakhulu abantu engomeni eziningi ebushayile ke kuyasithini lento indlela uMaskandi in fact ama album amaningi wonke uMaskandi imajority yawo uyawadlala mina ukuthi udlala ngealbum yonke udlala ingoma ezithize ezibalekile ingoma lezi amathi safuna ukugadla ngazo lokho ngempela lento kusho ithi ukuthini bona buzu lento isho ukuthi ngiligagu kanti ngiyiciko ngoba ubuciko busho ukuhlakanipha entweni oyenzayo so nginobuhlakani abaculi nje ngokujwayelekile uma ngisebenza nabo kuyenzeka umculi eqhamuke engenayo ibase kodwa ingoma eyazi so mina mangifika umculi kokunye ngingimsize ngokuthi injani masibamba kanje so umculi ethande kakhulu ngokuvamile lokho engikushoyo kuyagadla impela ngoba kuyalaleleka okusuke sengikwenzile umculo wakuzwa akuzona zonke kodwa ingoma engenza njalo kuzona futhi akubona bonke abantu noma abaculi ngoba bakhona abaculi abafika thola ukuthi uyafika umculo unakho konke so ngimenzela futhi ngokulinganayo nalaba engisuke ngithe kunjani masibamba kanje bayangazi nje sonke kodwa sivamile ukwenza lokho ngoba ngisho naba ama keyboard bayakwenza nabeginci futhi bayakwenza ngoba kuyeze thoda ngisebenza ngedwa umuntu oshaya ibhesi ngisebenza nabe esiginci nababaqashwe njengami so kuvamile kanjalo kodwa nje ke uma ngigoqa kuchaza ukuthi ngiliciko kulento engiyenzayo esikhathi esiningi isandla sami futhi semnandi yabo so siyadayisa futhi mangishayela umuntu impela kancane engathengelwa hayi kancane uyobona ngama subscribers nama viewers is gonna sike sabona kule ngoma leyo uyishayile le yamthandeni ukuthi ayi wakhupha kakhulu lapha yadayisa impela yadayisa kakhulu kunjalo so awamangakanani akuthatha ukuthi uze ufike kulokudlela udlala ngawo namhlanje hayi kube inzuku ncishe zu3 sirehearsa nje lokho esikwenzile ngoba kubaluleke kakhulu ukurehearsa ukurehearsa kusho ukuthi uya practice kusho ukuthi upractice okwaziyo uyabona nifike niqopha into bese niyayazi ukuthi niqophile bese niloniyenza ke nifundisa yona ninonke irehearsal leyo so zonke lezi zinto esisenza lana sirehearsile bese kuya ngokuthi ke umuntu uyigagu kangakanani entweni yakhe yabona njengokuthi mase kumemeza wena umuntu ngamunye njengoba usicebe engibizile walibiza ipercent umfokazuma lakhuphuka hayi wenza kakhulu ila ngikhala khona ukuthi hayi wenza kakhulu lapho hayi wenza kakhulu babuzuma hayi ngesikhathi selikhuphuka ke ipercent kusuke sekukhombisa kubizwa ngesolo ngoba usukudlala wedwa abanye bakubiza ngescale
Yebo. So kuchaza ukuthi usuke usukhombisa ukuthi wazi kangakanani entweni oyenzayo Yebo. kuleli thuluzi olenza njengoba ngishaya ibhesi nje kuzwakala kanjalo ukuthi ayuzuma-ke lo kanti futhi kuwuphawu oluthile olukhomba ukuthi ubani lo wenza lento ubani lo wenza lo-ke he mhlawumbe engomeni eningi abantu sebeyangazi bayasho siyakuzwa Zuma la uthinteke khona ukuthi kumnandi yabo. So ileyo nto Mhlawumbe Baba uZuma sisivala ungayibongela kuthini uthando labantu ngoba bakuthanda kakhulu abantu eNingizimu Afrika. ngiyabonga kakhulu kubantu abangithandayo futhi bonke Yeah. ngoba bangizoni Bangizoni. nanokuthi bayangincoma abanye bathi ngizehlisile iqiniso lelo. Abantu ngiyabahlonipha ngoba abantu bake bethanda into oyenzayo bengakaze bekubona kwenye inkathi uma bekubona bese bekwemukela. So ngibonga ukuthi nabantu bangimukela mangiqhamuka kubona abanye abakaze bangibona kodwa bayangithanda. So lelo thando labo ngiyalijabulela kakhulu ngiyalibonga futhi nabangaze bangibone bofike bebona ukuthi angiyena umuntu ophakeme ngumuntu nje ophansi kodwa ke ngento yami lengiyenzayo hayi impela ngidlali ngiyawisa nje hayi ngineyingozi ngempela mfowethu la kulento futhi akekho umuntu ongangami la hayi futhi ke angifune umuntu phambi kwami ngoba ngenze ngikwaziyo. Nje ngajabulela kakhulu ukuthi nje abantu beqhubeke futhi belo bengisupporta bengithanda bezwe lokho engikwenzayo ngoba nami ngikumunce kobhuti akade bekhona abanye bahoba abakimi akade bekhona abanye sebeshonile abanye basaphila uyabo. So lokho kuyasijabulisa kakhulu thina ukuthi kube khona umuntu omzwile ekwenzela kahle umthambo wamlandela waphinde futhi usumlandela unjalo wamhlonipha ngoba yikho into edlula ukuthi umuntu mayenza kahle umthanda mekunikile ithuba lokuthi nisizane la nisizana khona kodwa uqhubeka umlalela. Baba uZuma ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi ukhathele kunzima umuphi lo umuntu othi mhlawumbe khona umuntu wakufundisa ubasket ngoba ngikuzwa ukuthi ukhona ubhuti obukela kubona nawe njengoba khona neshow up khona intsha ebukela kuwena umuphi lo muntu othi ke uyena ubukela kuyena ukwenza uzofika la ukhona njengamanje noma wakufundisa owangifundisa kahle hle akaba ngakhona kodwa engagcina ngibalalela kwakuyibo amaqhude emkhizi kwagcina futhi sengihlala nabo phansi benginika kwenye indawo isikole bathe masebezwa futhi ukuthi uyabona ukugcwele lo baphinde futhi batshela abantu ababesebenza nabo okungabaculi bathi senizosebenza nalo after mina. So ke nje lokho nami kwangijabulisa kakhulu kube khona abaculi abanjalo abezwayo ngomuntu owenza lento ebatshela ukuthi bazosebenza nami. So ngakuthanda kakhulu nami lokho. So yilokho ke nje kakhulu ukuthi ngathola omaqhude bangipha isinkwa ngiyababonga kakhulu nomndeni wakhona kaMkhize ngikuthanda kakhulu. Siyabonga kakhulu.